Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amaBhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu, lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ekugcweleni naseqinisweni ngofakazi bakho, ukuba nonke nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cellphone number, no my WhatsApp number, la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise kube ngabe lokhu okuzwayo kufundiswa khona, kushunyayezwa khona, kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ngaso sonke isikhathi lapho khona zifakwa ku-YouTube. Ungakhohlwa nokusherisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi, lapho nihlanganyela nifakazelana ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso ngokwembhalo engcwele, iBhayibheli. So ku-YouTube sherisha i-link nabo bonke abantu baziyo, izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigoyise amakhanda sikhuleke kubaba wethu osezulwini ngokusipha amandla okuvuka nanamanje ekuseni siphile. Ake sigoyise amakhanda sikhuleke. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenisi ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfundisi uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe, uKristu Jesu yena oyinhloko yomzimba. Amen. Ngibingelele bazalwane egameni likaJesu Kristu ngelimandla onke inkosi yokuphila. Silokhu sibona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhabhadiso egameni likaJesu Kristu. Wena osenzele umusa ukuba sithelelwe izono, namanje sisacela uNkulunkulu asiphe amandla ukuthi sithobeke phambi kwakhe, ukuze asithethelele izono zethu ngokupheleleyo, singasoleki phambi kwakhe. Ngokuba indlela ikhona yinde futhi incane yocingo, ayihanjwa yinoma ubani, kepha ayihanjwa yilabo abakhethiweyo, labo ababiziwe ngamandla nangentando kaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele, abapostoli bakhe abangcwele abathuma ukuba bashumayele ivangeli umhlaba wonke ukuze kusindiswe abantu, ukuba sinikwe ivangeli lokuba sisindiswe. Ongela incwadi yaJohane isahluko 3 kusukela ku-verse 22.
Ngase incwadi ngokuka Johane isahluko sesithathu verse 22. Ngasemva kwalokho uJesu weza nabafundi bakhe ezweni laseJudiya, wahlala khona nabo, wabhaphathiza. Naye uJohane wayebhaphathisa e-Enoni eduze kwaseSalimu, ngokuba amanzi ayemaningi lapho. Beza babhaphathiswa. Ngokuba uJohane wayengakafakwa etilongweni, kwase kuvela ukuphikisana phakathi kwabafundi bakaJohane nabaJuda ngokuhlambulula. Basebeza kuJohane bathi kuye, Rabi, lo owayenawe phesheya kweJordani, owamfakazelayo, bheka, uyabhaphathisa, bonke beza kuye. So le ndaba le yokufakaza ngezwi bese abantu abanganabo uqondo abangabalandeli baphikisane into eyayikhona ngaphambilini, lapho abantu bengalazi izwi laNkulunkulu, mese belandela abantu ngokuthi bona bazibani, bengasakwazi ukuhlola imimoya. Kepha thina sike tshantsheni ngokuba uJesu sinikele le ncwadi le, wasesitshela ukuthi masihlole imibhalo ngokuba kuyona sithi sinokuphila okuphakade and iyona efakaza ngayo. So ukuphikisana ngezwi ngeke kuze kube yinto etheni, ngokuba kungaba yinto yokuthi sicorrect uma kumele siqondise. Izwi laNkulunkulu liyayala, lisole, liqondise, liluleke ukuze umuntu waNkulunkulu apheleliswe. So uma ulisebenzisa ngendlela engavumelani nomthetho onikwe uMose nabaprofethi nabapostoli, bese uthi wena ukumoya, ngeke uze ube umoya kepha ungabusandizwa. So abantu beza kulowo osuke ethunywe uNkulunkulu bazovuma izono zabo bese babhaphathiswe njengokusho kwembhalo. Abezi kwena ngoba naku ungcono kunomunye umuntu. uJohane unokuqonda into abafundi bakhe abangayiqondi, ukuthi-ke yena ubezofakaza ngalo muntu lo osesebenza. So manje lo muntu useseveza imisebenzi yakhe njengoba abantu ethi bonke beza kuyena, ngokuba vele babizelwe kuyena. UJohane uthe qondisani izindlela zeNkosi. So uzohlela indlela yeNkosi, seyifikile iNkosi. Abantu eseyababiza iNkosi sebeyeze kuyona bazobhaphathizwa. Bayeza abantu bazothatha imfundiso ephilileyo. Into ebalulekile imfundiso ephilileyo. Uma abantu bezwa izwi kaNkulunkulu, ungaphatheki kabi uma bezwa omunye umuntu bemlandela, uma bezwa izwi. Wena uma unikwe izwi lokuthi ushumayele, iBhayibheli yakhe lishumayela izwi njengoba ukhuluma umpostoli Pawulo noTimothewu, uthi shumayela izwi. Ungakhathazeki ukuthi isimo sinjani, ukuba lezwi leli abantu kuzofika isikhathi lapho khona bengebalizwe, kepha wena hlala ezwini. Kuzofika izikhathi ezinzima ezophazamisa okhulweni lakho, kepha wena hlala ezwini. Kuzofika izilingo eziningi empilweni yakho neziphazamiso, kepha wena uhlale ezwini. Oshumayelayo lokholwayo kumele bahlale ezwini, ngokuba sibizelwe izwi. Izwi likaNkulunkulu-ke lize lithi iBhayibheli linamandla, liphilile, libukhali kunenkemba esika nhlangothi zombili. Lona lehlaba lahlukanise umnyama nozalo nomphefumulo, ukuze lingene lijule endaweni lapho khona fanele lisebenze khona. So lidila nenhliziyo, ukuba-ke lihamba lishaye ngisho umkali, lihambe liyongena le futhi lidlula ngisho amathambo, lidlule imithambo liyoshaya inhliziyo. Ngoba yini uNkulunkulu udila nomphefumulo? Umphefumulo wakho usebenza ngayo inhliziyo, ingakho inhliziyo yakho iphamba ishaya. Uma sekuphuma umphefumulo inhliziyo yakho. So uma inhliziyo yakho njengoba isebenza, isebenza ngomphefumulo. Inhliziyo nomphefumulo ziyasebenzisana lezi zinto lezi. So umqondo, umoya, unembeza inhliziyo kuyasebenzelana. So izwi likaNkulunkulu-ke lisebenza ukuthi lihlambulule, lihlunge
umuntu kaNkulunkulu lihluze umuntu kaNkulunkulu ingqondo yakhe ukuba ibe nokubona uNkulunkulu oyedwa nje kuphela, ingaboni abanye uNkulunkulu, ihambe ngezwi kaNkulunkulu oyedwa. So uma sikhuluma izwi elilodwa sizwi linye, uma sibona uNkulunkulu ngendlela efanayo simqondo munye, uma sithanda uNkulunkulu ngendlela efanayo ezwini lakhe simoya munye, siyinhliziyo yonye. Ukuqonda kwethu ngezwi kaNkulunkulu kuyahambisana. uNkulunkulu akajiki ngoba nakejikela abantu. uNkulunkulu abantu banike isikhathi kepha akaguquki. Ubanike isikhathi sokuthi beze eqinisweni. So leli thuba leli asilithathi kancane lingqazi vele. Kunzima ukuhamba indlela yokukholwa kepha uma sokholwa ilapho khona uzwa umehluko. Ukuba ngesikhathi usukholwa khona izinto ekumele zikhishwe kuwena. Khona izinto ekumele zigudluzwe empilweni yakho ukuze uhambo lwakho luqonde. Ukuba kunezinto ezibekwe usathane ezikwenza uhambo lwakho lube mazombe zombe. Uhambe uvika yonke imikhuba le usathane uzigcine sowuzifaka futhi kweminye imikhuba. Ngakho-ke qonda lokhu ukuthi uNkulunkulu usibizele ukuthula, akasibizelanga umsindo nobuyaluyalo nesono. Usibizele ukuthi ekuhambeni kwethu sibe nokuthula, sibe nokuthokomala othandweni leqiniso, sithole ukuphila okuphakade. Banike incwadi yakhe uJohane kusukela kuverse 9 sahluko 3 uhlehla. uNikodemu waphendula wathi kuye, lokhu kungenzeka kanjani na? uJesu waphendula wathi kuye, wena ungumfundisi ka-Israyeli, awukwazi lokhu na? Ngiqinisile ngithi kuwe, sikhuluma esikwaziyo, sikhuluma izinto esizaziyo. Uma ethi uJesu umuntu uma engazalwa kabusha ngeke aze awubone umusa kaNkulunkulu. Noma umuntu engazalwa ngokwamanzi nangomoya ngeke awubone umusa kaNkulunkulu. Ngoba lokhu kuyizinto ezifihlakeleyo kubantu benyama. Abantu benyama babheka izinto kwenyama. Kepha izwi kaNkulunkulu liyasitshela ngokusobala ukuthi uma sifuna ukuphila kumele siphenduke sizalwe kabusha ngomoya nangeqiniso. So umoya kaNkulunkulu-ke iwona lo afuna ukuthi izwi lakhe liphile kuthina ukuze thina sizokwazi ukuthi sizalwe kabusha kuguquke ingqondo yethu. Ukhumuke phela umuntu omdala wesono lo uNkulunkulu angamfuni. So uma ethi-ke thina sikhuluma esikwaziyo ngokuba izinto zikaNkulunkulu zikhulunywa yilabo abaziyo. Ingakho iBhayibheli lize lithi lapha kwincwadi yesibili yaseKorinte sahluko 2 mofunda uverse 11 and 12. Lezi zinto aziqondwa abantu ngokwabo kepha ziqondwa abantu ngokomoya, and labo ababiziwe ngomoya kaNkulunkulu ibona abazoqonda lezi. Uma ungabizwanga ungisho ngaye uyokhonza noma uthi uye kwenkonzweni. Uma ungabizwanga uzoya ngoba naku wenzela nje. Kepha uma ubiziwe, uma uza kuNkulunkulu uza ngenhliziyo yakho yonke, uzozilahla uzinikele kuyena. Uma uza kuNkulunkulu uza uzidele wena uqobo lwakho nakho konke lokhu ongazi ukuthi ukubheka kubone kubalekile kuwena. uNkulunkulu athi ngeke shiya konke ezandleni zakho. Ezindaba kepha uma ungakofinyelela kuleso sigaba uzofuna izinto ngokwenyama, ngeke ufune izinto ngokamoya. Uzobuka izinto ngokwenyama, ngeke uzobuka izinto ngokamoya. Izinto zikaNkulunkulu zijulile kakhulu. Ingakho lo-Apostle Paul kwincwadi yalokuzala yokuqala kaThimotheyu sahluko 3 yathi azaveza lokhu kuyimfihlakalo. Kuvunyiwe lokhu kuyimfihlakalo ukuthi uNkulunkulu weza wafike waziveza ngokomoya, waba phakathi kwabantu, waphinde wakhazimulisa, wazobonwa izingilosi. So lezi zinto ziveza ukuthi uNkulunkulu amandla akhe makhulu kakhulu ukuba wenza lokhu akuthandayo ngesikhathi asithandayo. Lencwadi yamaHubo sahluko 115 isho njalo futhi. Ize ithi-ke bazothi-ke uNkulunkulu wabo, athi-ke uNkulunkulu wabo usemazulwini, ukuthi athi uNkulunkulu wethu usemazulwini wenza konke akuthandayo.
So uNkulunkulu wethu akavinjezelwa ukuthi wena ufunani noma wenzani ukuze enze intando yakhe. Wena ozivimbezelayo uNkulunkulu wenze konke akufunayo. Ukunqoba nje ukufa okunye kwento leyo uNkulunkulu ayizile ukuthi aqobe ukufa. Ukuze ke akwazi ukuthi asikhombise ukuthi ke lento ethi ukufa sinamandla phezukwayo uma ngase senze lokho kufuna uyena. Kepha ubani olibalayo afuna ukwenza izinto semhlabeni? Ubani olibalayo ofuna ukuziphila lomathanda? Inyama lokuyona. Ngoqobo lwakho. So unabeka usole uNkulunkulu umbeke icala ngenxa ungalaleli kwakho. uNkulunkulu ufuna abantu abazothobeka benze intando yakhe. Nika incwadi uqala seKorinte sahluko 2 verse 11. Ngokuba ngumuphi kubantu owazi okomuntu uma kungesiye umoya womuntu okuye na? Abantu bazi izinto ezikubona. Abantu bazi lokhu abaqonda abakubonayo. Ezolonto leyo. Uma kungesiye umoya womuntu okuye na? Ngokunjalo nokukaNkulunkulu nokukaNkulunkulu kuhlukile nokwethu. Thina abantu sinendlela yethu yokubuka izinto. Thina abantu sinendlela yethu yokukhuluma. Kepha uNkulunkulu uma ekhuluma enika izwi umprofeti enika abantu abajwayele ukuthatha izwi kaNkulunkulu kumprofeti kuqala ngoba yini? Usekhuluma into abangayijwayele bezothi ikhuluma kaNkulunkulu bayathuka ukuthi uNkulunkulu wena uzositshela ukuthi asihlukane nezinto ezithandwa yithina engekwazi usibhedela wena. Yabona umethiwa uJeremiah bamvalela emgedeni bamfaka phansi udakeni ngoba wayekela inkosi kulento yenzayo ayifunakala. uNkulunkulu uzomgweba lizohamba niyogwethe nohlala kwezinye isizwe. Uma lithi izwi uJohane uMbhapatisi wakela inkosi ukuthi lento yenzayo ayikho right ukuthi bathathe umfazi kamfowethu. Inkosi yazi yafuna indlela yokuthi imvalele ekhele angayithola. Kepha ngolunye usuku yakwazi ukumbopha yaze yambulala inkosi. uStefano wayekela abantu bakubo ukuthi nina abantu anizwa. So lokho kwaqala kwababa benu kuze kube namanje anizwa. Uthi ningonke olukhulu. Abantu bayadinwa bathatha amakhe bamkhiphele ngaphandle bamgcobe ngamakhe. Abapostoli babeshukela ngoJesu besilisa abantu abaphristi abakhulu nezikhulu bengafuni baze bathathe ululuzana abapostoli babashaya bebasabisa bengaphinde lishumayele ngaleli gama. Ukuba yini abantu phakathi kwabo bafuna ukukhuluma lezinto lezi. Yabona uma uthanda imali ukhuluma umfundisi uthanda imali uzokhuluma nabantu uzofuna abantu abathanda imali uzokhuluma ngemali njalo abantu bezakwena abantu ozobathembisa impumelelo. Lento yensindiso ingomoya wakho ayikho ngenyama yakho. Inyama yakho izofa ibone, inyama yami izofa ibone. Kepha lento yensindiso ihlukile ukuba ilapho khona ingqondo yakho ishintsha. Ukhumulwa lomuntu lo beziphilela umathanda ngokwenyama. Usezwa izwi kaNkulunkulu akasezwa abantu ukuba abantu bayadukisa. And abantu bazokutshela vele lezi zinto lezi ozijwayele. Yini ongayifunda kumuntu enhle? Yini enhle ongayifunda kumuntu? uNkulunkulu uthi izindlela zakhe azifani nezethu nokucabanga kwethu nokucabanga kwakhe akufani nokwethu. Uthi njengokuba amazulu engaphezulu uthi nakho-ke ukuhamba kwakhe. So indlela kaNkulunkulu ngeke iqhathanise nendlela yami. Indlela yami mina ngiyafuna ukuthi ngizihlalele kamnandi ngicebeleke ngiziphuzele ngizijolele ngihlebe ngibe nenzondo ngenze izinto ezifunwa yimina. Zifunwa yimina lezo zinto. Kepha ezifuna uNkulunkulu ilezi-ke mina ezobeka izibheka ngizibone zilikhulu. So uJesu uma ethi uma umuntu efuna ukuze emva kwami akazitele uqonde ukuthi uma sewufuna ukuphila ngempela lokho kwasezulwini ngoba phela le mpilo lethiwa siyayifunda ngeBhayibheli siyapractice impilo lephilo ezulwini. Ingakho ethi uJesu-ke mina ngiyindlela neqiniso nokuphila akekho ozoza kuBaba ngaphandle kwami. Usebafundisile abafundi bakho ukuthi fundani ukuthandana, fundani ukuthobelana, fundani ukuphila intando kaNkulunkulu. Uma umfowenu ebona mthethelele. So lezo zinto lezo uma ukuthi uNkulunkulu ukufundisa lezo zinto. uJesu ukuze wena ukwazi ukuphilela uNkulunkulu kufanele lezi zinto ukwazi ukuthi uthobeke uzenze.
ngoba ngaphandle kokuzenza lezi zinto lezi akukho ukubona uNkulunkulu. Imfundiso kaNkulunkulu ayifani yabantu. Imfundiso kaNkulunkulu ayifani nalokho esifunayo. Ifuna lokho ukuthi ungabi nomoya, ungabi nenhliziyo elikhulu. Iba umuntu onozwelo futhi othethelelayo futhi ophayo. Umuntu okwazi ukuthi athande umuntu ngaphandle kokuthi uboneni yena nomthandani noma umthandelani. Uthande umuntu ngothando lwemvelo. Leyo nto iyasweleka kuthina. Onginike lencwadi bese sidlule kuyona. Incwadi yokuqala kwabaseKorinti isahluko sesibili verse 11. Yes. Ngokuba ngumuphi kubantu owazi okomuntu? Umuphi kubantu owazi okomuntu? Uma kungesiye umoya womuntu okuye na? Yes. Ngokunjalo nokukaNkulunkulu akwaziwa umuntu kuphela ngumoya kaNkulunkulu. Now, ezolondole. So uNkulunkulu into zakhe yena uziphathele. Uma ekupha isipho sokuthi uqonde indlela kaNkulunkulu, uyena okunika umqondo wakhe. Kukancane abantu bethatha umqondo kaNkulunkulu. Abantu bafuna ukuziphatha, abantu bafuna ukuzibusa. Uma usuthi umuntu uveze umqondo kaNkulunkulu niyaxabana. Abangaka uxabane nomzalwane othi uyakholwa kuyapha imkhombise ukuthi nayi into efuna uNkulunkulu kuyapha uyakulwisa ulwele ukuthi yena ufuna ukwenza ini le nto efunwa uyena. Kepha uthi ukhonza uNkulunkulu. Angikwazi ukukhonza uNkulunkulu ungayenzi intando yakhe. Baze batshela abafundisi uthi uIsaya lapho uncwadi kaIsaya isahluko 30 kusuka kuverse 1. uIsaya bese echaza le ndaba ngoba wayibona. Kukhuluma iTestament elidala ukuthi abantu babenenkani kangakanani. Namanje kusayinto efanayo. Ayikho into eshintshile futhi ayikho into ezoshintsha. Ingakho nje iBhayibheli ke labo ababi bazoqhubeka bande obubini bedukiswa nalabo abadukisa abantu beduka. Ukuze kugcwaliseke izwi loNkulunkulu ngeke kungenzeki lokho. Ingakho uJesu athi ke umhlaba nezulu kuzadlula. Kepha ngeke kuze kudlule umhlaba nezulu kungazange kwenzeke konke okubhalwe phansi eBhayibhelini. And kuyenzeka. Manje ke baningi ababiziwe bebizela umngcwele kepha bayingcosana baza kusindiswa. Lokho ngifuna uku-understand futhi ukufaka enhlizweni yakho. Ngoba khona lento ekuthiwa ubizo. Lento ensindiswa ubizo. Bekhulu ngobizo ukuthi khona izwi elikubizayo. Masuzwile izwi uyasabela wena uye kulo izwi. Uthi umbhalo noSamuel wayelele nompriest endlini. Umpriest uNkulunkulu wamyeka ukukhuluma noSamuel ngoba wasebizwe bani uSamuel. uSamuel uyavuka uya kumpriest uthi umpriest cha akikubizi hamba lana. Aphinde futhi uNkulunkulu abiza uSamuel. Samuel angeze uSamuel ukuthi ubizwe ubani. Aphinde aye kumpriest athi akubizi. Athi ke okwesithathu esephinda kuyena athi ungabuseza la kumina. Mase ubizwe ngoba waqonda umpriest ukuthi ubizwe ubani uNkulunkulu. Osabela ukuthi inkosi ngila. Nangempela wasabela uSamuel. Wathi inkosi ngila wayesekhuluma naye uNkulunkulu. Ngeke uNkulunkulu akubize ngifuna ukwenza nangabe sikoleni. uNkulunkulu engibiza ngike ngahamba ngaye emabandleni amanga. Ngikhishwa khona ngiphinde ngiye kwelinye ibandla. Ngiphinde ngentanda ngingazi lutho. Kepha uNkulunkulu bese usabelile sekufika isikhathi ukuthola sowedwa. uNkulunkulu ukhipha phakathi kwabantu abaningi akubeke wedwa ukuze akwazi ukuthi akhulume nawe wedwa. Akakhulumi nawe uNkulunkulu esixokweni. Ngeke aze akhulume nawe uNkulunkulu uhleli nabantu abangezwa. Niba ngumsindo ubhiyoze kumnandini. Ngeke aze akhulume nawe uNkulunkulu uhleli nabantu abakhuluma amanga nibhizi niqambelana amanga. Ngeke aze akwazi ukukhuluma nawe uNkulunkulu uhlezi ematshwaleni uphuza utshwala uhleli nezidaba. Ngoba khona umsindo ngeke uze ukhulume noNkulunkulu khona abantu abangazwani khona inzondo. uNkulunkulu ufuna ukubuyisela eceleni. Wedwa usekwenzile kubantu abaningi oveza neBhayibheli. uMoses wakwenza, uAbraham wakwenza, uJakobe wakwenza. Uyakwehlukanisa uNkulunkulu ukuze akwazi ukukhuluma nawe wedwa. So kungamandla akhe ukuthi uzokhuluma nawe kanjani. Beningi. Incwadi Isaya isahluko 30 verse 1. Yes. Wekubantwana abahlubukileyo. Uthi uNkulunkulu maye kunina abantwana abahlubukileyo. Usho uJehova. Usho yena uNkulunkulu. Abenza iziluleko kungengezami. Bathatha iziluleko. Ngizona nje ngikhuluma ngayo sithi umuntu wenyama unako kwenyama. Abantu bebodwa bakhuluma izinto zabo. Abantu ngamasiko nangemikhuba yabo. Uyakwenza ngaleso sikhathi ekuzwa kuthiwa akakwenza. Kepha bese behamba ngokujula uthola ukuthi bayaphikisana ngalezi zinto futhi izinto abazenzayo ziyaphikisana futhi nezinye izinto abathi bayazenza. Kugcina sekukhona ubuyaluyana.
ezolonke kuba yini lento le abayenzayo ayinasisekelo. Yabona le ncwadi le ngeke ngikwazi ukuthi ngelinye ngiyiphice ngithi minaye le ncwadi iyaziphikisa. Mina ngabe seziphikisa ngale ncwadi ngokuba ngizobe sengifuna ukucabanga noma ngenze into engekho kule ncwadi. Kepha le ncwadi yona soloko yabakhona bonke abantu abafuna uNkulunkulu bahamba ngayo. Bese kuthi izimfundiso zethu thina abantu amaZulu, abeSuthu, abaPedi, amaXhosa, abaTswana, amakhaladi nabelungu. Yabona abantu la izinhlanga lezahlukahlukene. Mawuzothi thina abantu abamnyama noma thina amaZulu usiko lwethu lelo. Bese uhambe kaze bathi thina sikwenza kanje. Mase uthi uhamba ngisho ngingathi nje indlela yokusina. Ngeke uzokuthatha ukusina usiko lwabantu. Ngoba ukuthi usiko lwenu nina abantu abamnyama kufanele nisintshe yodwa kuphela ngoba into eyodwa elenzayo. Ezolonto le omunye uthatha unyawo ufake ekhwapheni, omunye uyagidwa indlela adansa ngayo. So awukwazi ukuthi into yabantu abamnyama into abantu abayenza bebejabulile. Ezolonto le kanjalo ke ziningi izimfundiso ezikhona emhlabeni. Engezona amasiko kepha kuyizinto abantu abazenzayo bebezijabulisa ngendlela le abenza nayo. Okay ke ngeke ngize ngingene kakhulu ke ezintweni. Ngifuna ukuya kule ndawo yokuthi abantu bahamba ngeziluleko zobaba babo bese ubuza ngokuba baba bayithatha le mfundiso naye akazi iqobo lwakhe. Yena iqobo lwakhe lokwenza nobaba wakhe akakwazi ukuthi ubaba wakhe wayithathile. Uyenza kanjani ongayazi? Umbuzo yilowo. Yebo into okhule yenziwa kepha yenziwe nani? Ithathwa. So ikhona lento yokuzakhela into engqondweni. Ukuzakhela into engqondweni iyakhona le. So uma ngakha into engqondweni manje ngifundisa ingane yami engizalayo. Ngitshela ingane yami le nto yenza fanele kuyenze ukuze ukhulube indoda. Nayo iyokwenza ngitshela uthini uzokhuluma indoda. Iyokwenza lokho bese ikwenza sengasekho ithi ubaba wamfundisa ukwenza egameni likaBaba. Itshele lengane zayo ukuthi ubaba wamfundisa ukwenzeni lokho. So uyabona ukuthi into le efundiswe yimina ngayinika ingane yami ayifundisa ingane zayo. Sekungumkhuba waphakade. Lo mkhuba ngeke uzufane nomkhuba uBright awufundisa ingane zakhe. Ukuba ingane zikaBright uzikhulise ngendlela yakhe. Kepha uNkulunkulu siyafana sonke. Usifundisa indlela eyodwa ukuba yena uyasitshela ukuthi sivelaphi. Sivela ngeke usakhile. So uma uNkulunkulu engakhile wayesekunika indlela yokuphila wangitshela ukuthi yini ekumele ngenze. Kunzima ukwenza lokho okusho uNkulunkulu. Kulula ukwenza okusho ubaba wakho. Kulula ukwenza okusho umfowethu. Nabafundisi bamanga kulula ukwenza izinto abazifunayo ngokuba banithembisa izinto eziphathekayo. Banithembisa imali bayazi nayifuna imali. Banithembisa umsebenzi bayazi nayifuna umsebenzi. Banithembisa imizi bayazi nayifuna imizi. Banithembisa abafazi bayazi nabafuna abafazi. Banithembisa izinto vele ezisondelene nawo. Kepha lo basezulwini kunzima ukwamukela. Ukuba vele uhleli khona. Ngeke uze ukwazi ukuthi uphume esonweni umfundisi wakho engakhulumi ngokutshela ukuthi uma ufuna uNkulunkulu mawufunda iBhayibheli kusukela kwincwadi yaGenesis kuze kuyovala kwincwadi yeSambulo izivale ngokweSambulo ithi ngoba ngaphandle kukhona ini izinja nabathakathi nabantu abacabanga nabantu abenza iminingi. Kuba yini uNkulunkulu ufuna ukucacisela ukuthi la ekhona kuza abantu abangcwele. Le ndawo akuyona ingcwele. Ngaphandle kukhona izoni. Kepha ngaphakathi uthi babusisiwe labo abahlambulula izingubo zabo bahambe ngomyalelo kaNkulunkulu ukuba ezulwini bazongena ngamasaka. Thina siphilela emhlabeni ukuthi siqobe sibe bahle ngelinye ilanga nomuzi omuhle nemoto nomfazi omuhle nemali eningi. Kepha isono awuzangiphuma kusono. Uyanikela esontweni yebo. Umfundisi wami ngemoto ebizayo nimnika imali ngoba nithi uyani wanivela indlela yokuthi nibe iziphingi. Nikhohlwe ukuthi noma ngingaceba emhlabeni uma ingcebo yakho emhlabeni ingekho ezulwini ufana nomuntu ofile. Ngoba yini izwi likaNkulunkulu likhuluma ngokuthi umuntu akahlukane nesono ngoba nini ukuthi imizayo. Nabenza isivumelwano kungengezomoya wami. Benza isivumelwano kepha akubona umoya kaNkulunkulu kodwa ukuze bengeze isono esonweni. Bengeze ini? Isono esonweni. Benza isivumelwano. Bathatha imiyalelo. Kepha lokho akusikho kwaNkulunkulu.
ukuze kwande lento ekuthiwa isono. Uma ngempela ufuna uNkulunkulu ayikho yabona besho Jesu akekho ozoza kuNkulunkulu ngaphandle kwami uqinisile. Ngokuba uJesu uthi-ke mina fanele ngife ngosuku lesithathu ngivuke bese kuthi bonke abantu beze kimi ngokuba sengiphakamisiwe. Akekho emabandleni onke abashumayelayo lezi mfundiso ezikhona oseke wayenza lokhu kwezo uJesu. Wahamba zonke izinkolo. uJesu uthi-ke sifuna ukuza kuNkulunkulu asithathe imfundiso esimple, ayincikisi futhi komunye umuntu, ikuncikisa uthandweni kaNkulunkulu. Yazi ngenxa yokuthi yini yenza ukuthi abantu kube nzima ukuthi bathathe uJesu, ingokuba usathane ufuna ukubenza benze noma kanjani bese bejefike bayakholwa. Athi umuntu ngiyathandaza nami ngendlela yami, ngiyakholwa nami ngendlela yami. Ayikho indlela yakho, ayisoze futhi abakhona indlela yakho. Uthi uJesu mina ngiyindlela yeqiniso lokuphila, akekho ozoza kuBaba ngaphandle kwami. So ufuna ukuphila ngoba uJesu unqoba ukufa, uJesu uqhamuka ezulwini ngoba uNkulunkulu weza enyameni. So ufuna ukuphila, thatha uJesu ngoba uJesu yena umuntu usanqoba ukuphila. Uma ungakholwa lokho ngeke uzukholwe kuJesu, ngoba kuqala fanele ukholwe ukuthi wena ufuna ukuphila okuphakade. Uma ungafuna ukuphila okuphakade ngeke uzuze Jesu. Usho uJesu ngeke nize yini ngoba nina uthando kaBaba lukho kumina. Ngeke ungithi wamthanda uNkulunkulu kepha wena ubhizi uhlele emjolweni uyakipita. uNkulunkulu akafundi umjolo, ufuna ushade ube semshadweni. Ngeke ungitshela ukuthi wena uthi uke uyamthanda uNkulunkulu kepha wena uyathakatha. Phathi imithi. uNkulunkulu ungcwele, umoya wakhe umsulo. Ufuna abantu abangcwele uNkulunkulu. Abanandawo lokuthi nani lemhlabeni ngoba uyakutshela ukuthi bonke ofite lemhlabeni uzoshiya khona. uNkulunkulu akasho kufanele uhlupheke. Fanele ufune umsebenzi, uthole umsebenzi usebenze. Kepha akasho ukuthi intshontshe emsebenzini, akasho uqamba amanga ukuze uthole umsebenzi. uNkulunkulu akafuni uhlwengule. uNkulunkulu akafuni ukuthi ube isigebengu. uNkulunkulu akafuni ukuthi ubulale, akafuni uphinde. uNkulunkulu ufuna uhloniphe umuntu oseduze kwakho, hloniphe umuntu omdala. Yabona uthando lwaNkulunkulu ungakanani? Yabona amandla kaNkulunkulu anjani? uNkulunkulu ufuna wena ube nomusa kwabanye abantu, ungabambi igqubu enhlizweni yakho. Abantu-ke leyo nto bayifuna ngokuba yini? Ngokwenyama le emhlabeni siyazondana, siyanyanyana le emhlabeni, siyahlebana le emhlabeni. Abantu abasakwazi ukubona uJesu kumakholwa ngoba amakholwa enza izono nabantu njengoba lithi iBhayibheli ba-eda isono esonweni. Amakholwa kunzima abantu basindiswe ukuba amakholwa abantu bayakholwa. Badayisela abantu utshwala, badayisela abantu iziwahlo, badayisela abantu ovaselile, badayisela abantu onsuku, badayisela abantu ugwayi, badayisela abantu isono, umzalwane. Bese uzothi-ke khona ziningi indlela zokuya kuNkulunkulu, iyodwa uthi uJesu yiyona futhi nami angifuni ukuzikhohlisa kulo ngithi ngizwa ukuthula enhlizweni yami ngokukhonza uJesu, ngokuba ngisho umuntu angizwani ukuphikisana nomuntu ongazi, angizwani futhi nokuthi ngiphikisane nomuntu ngenxa yokuthi ngizifuna ukuziveza ukuthi ngihlakaniphile noma mina ngingcono. No, uNkulunkulu wazi nganalowo moya, ubudlelwane bami noNkulunkulu buyaphela. uNkulunkulu siza uthi lamazwi lawa ukuthi umuntu umaluleke, umduduze, umbonise, umkhuze, umsole. Yezolo lamazwi kaNkulunkulu nje izinto asebenza ngazo, not ukuthi ngimlahle. Yabona kubuhlungu ukuzibona ulungile wena ukhuluma ngomunye umuntu noma ukhuluma into uyigudle, kepha umuntu ekhona ukhulume izinto ezobenza umuntu ahlabeke, kepha ungakhulumi into ezomkhulisa, kepha ukhulume izinto ezobenza ukuthi lo muntu azibone ngelutho. Abantu abaningi bakhukhumala ngokuthi abanye abantu babe bancane, azibone ekhukhumele ngoba wenza omunye umuntu wamenza wangabi into engenamsebenzi, indlela akhuluma ngayo phambi kwakhe noma kuyena. Ngifuna ukucela nje ukutshela indaba enkulu. uJesu efika emhlabeni kunabantu okuthiwa abaFarisi nabaSadusi nabapristi, azange bakholwe ukuthi uHane. So uJesu akahlali nabo ukubuye bazi abakholwa, basebenzisa lento yeBhayibheli noma lento yomthetho njengendlela yokuvika ukuze bahlale ngezihlalo eziphakeme. uJesu uhlala nezulu,
phela nezifebe nabathenisi baze babuze bathi kwenziwa yini adle nabantu abangabathenisi nezoni nezifebe. Uthi uJesu mina angizelanga abantu asebenze ebalungeni, ngizela abantu mina abafuna usizo. So uNkulunkulu uthanda abantu vele abangelutho phambi kwabehla abantu, ngokuba uthatha lo odelelekile uNkulunkulu akubeke phezulu akumise. uNkulunkulu ufuna vele lapho odelelekile ukuze yena azimisele bona yena, bamele yena uNkulunkulu, banike udumo yena uNkulunkulu. Yezindaba uNkulunkulu ufuna abantu abahluphekileyo ngokwenhliziyo banike uthelezayo. Verse 2. Abahamba ukuba behlele eGibhithe Baphinde ezonweni bengacelanga emlonyeni wami. Yezindaba Baziqinise emandleni kaFaro. baziqinisa emandleni esono, Baphephela emthunzini wabaseGibhithe. umthunzi wesono wokukhonza izithixo, wokukhonza amadlozi, wokukhonza amadimoni. Abantu baphinda lapho bese bethi Ngalokho amandla kaFaro ayakuba ngamahloni kini. amandla lawo kaFaro emthembele kona, amandla lawo esono, namandla abaprofeti bamanga, amandla ezinyanga, amandla ezangoma, ngoba noFaro wayethanda izangoma nezanusi. Uthi-ke azokuba amahloni kini, ngizosona ngalezi zinto enizenzayo, nibalekele izwi kaNkulunkulu. Ukuphephela kwenu emthunzini waseGibhithe kube ngokudumala kini. Yes. Ngokuba noma izikhulu zakhe ziseSowayi nezithunywa zakhe zifinyelela eHanasi, bonke bayakuba namahloni ngabantu abangenakuba bisiza. Abantu abangeke babasize. Ungabaki ithemba lakho kwabanye abantu, ungabeki ithemba lakho egameni labantu, ungabeki ithemba lakho kumfundisi wakho. Ukuba yini umfundisi wakho ngeke aze akufake ezulwini, ngena ngokulunga kwakhe ezulwini. Igama lebandla ngeke likufake ezulwini, ngena ngokulunga kwakhe ezulwini. Ngena ngoJesu ezulwini, ngena ngoJesu kuphela ezulwini. Ezindaba thatha uJesu uphile, babambelele ngoba uSathane ufakela esihogweni, wena esikhulula umlilo futhi maningi. Abangenansizakalo nanzuzo, kepha bengenamahloni nahlazo kuphela. Isiprofetho ngezilwane zaseningizimu, badabula izwe losizi nelokuhlupheka, lapho kuvela khona ibhubesi nebhubesikazi, Lapho kuvela khona uSathane, ibululu nenyoka yebo, endizayo. uSathane uqobo lwakhe la. Umhlaba wosizi lo sikona. Le mhlabeni wosizi uSathane uyahlwenyoka ngebhubesi. Uyabhonga ufuna zokugwenya. Ibhubesikazi umoya wakho ujweza phela. Bethwala imfuyo yabo emihlane yezimbongolo nengcebo yabo phezu kwamalunda amakameli. Bakuyise kubantu abangenasizakalo. iGibhithe lisiza ngeze nangento engelutho. Ngalokho ngilibize ngokuthi iRahabi eliyize elihlezi lithule. So kukho konke lokuhlaba kwezilwane khanyisa izipho ezintabeni, abantu beshisa amakhandlela benika iminikelo emhlatshelo. Uthi lokho uNkulunkulu uyizeleze fana nehlala engenamsebenzi, ukuba konke lokho nikwenzela emhlabeni okwasemhlabeni, and usiphetho sakho esale emhlabeni. uNkulunkulu akunasabelo, ukuba uNkulunkulu ufuna labo inhliziyo zabo zikhathaleleke. Ezindaba so uma ufuna ukuza kuNkulunkulu uzawela uzozilahla. Ingakho uma ufunda incwadi ya Mark, Matthew sahluko 10 verse 24. Incwadi Matthew sahluko 10 verse 24. Umfundi kaphezu komfundisi,
kunomuntu ekuthiwa umfundisi, uJesu Kristu ungumfundisi wethu. So angikwazi ukuba ngaphezu kwakhe mina. Nenceku ayiphezu kwenkosi yayo. Yebo. Kumanele umfundi abe njengomfundisi wakhe. So mina fanele ngenze lokho engikufundiswe ubani umfundisi wami. Nenceku ibe njengenkosi yayo. Uma uJesu ethe angibe nothando noma angifane naye ngibe nothando. Uma bebizile umninindli ngokuthi uBeelzebul kakhulu abendlu yakhe. Uma bethi abantu uJesu lento azenzayo noma lo Jesu umthumelayo kaSathane, abantu kusho ukuthi nalabo abathi balandela uJesu bakhonza uSathane. Ngakho-ke ningabesabi ngokuba akukho okusithekileyo okungayi kwambulwa. Singabi nakho ukwesaba kukho konke esikwenzayo ukuba konke okwenzakala emnyameni kuthiwa kuya kwaNkulunkulu. Nokwafihliweyo ongayikwaziwa. Yes. Lokhu enginitshela khona ebumnyameni kukhulumeni ekukhanyeni. Nalokhu enikuzwayo endlebeni kushumayeleni phezu kwezindlu. Ningabesabi ababulala umzimba bengenamandla okubulala umphefumulo. Ungesabi omunye umuntu, ungamsabi umuntu ngenxa yevangeli. Ungasabi ukubulawa ngenxa yevangeli. Ngoba abantu banamandla okubulala inyama kuphela. Kepha kakhulu mesabeni onamandla okubhubhisa nomphefumulo nomzimba esihogweni. Oh, okay. So uyamuzwa ukuthi ke nawe usaba lo okwazi ukuthi bese eqedile ngomzimba wakho bese ethatha umphefumulo wakho awufake esihogweni. Uthi ke uJesu lapha esekhuluma kwincwadi ya eMathewu isahluko 17 esekhuluma lo Petru esemkhuza ukuthi iSathane wile emva kwami. Bese uthi uJesu ke ephenduke ebheka abafundi bakhe uthi ke uma umuntu efuna ukuza emva kwami makazidele athathe isiphambano sakhe angilandele. Ngoba yini? Uma sofuna ukuhamba noJesu sekumele wena uzikhohle ukuthi ubani. Bese ufuna uNkulunkulu ukuthi ubani. Bese yakwazise uNkulunkulu ukuthi ubani, uzokutshela ukuthi ngumdali wakho. Ngifunani kuwena. Lapho uzobe sewenza lokho kushiwo uNkulunkulu, lokho uthi ufuna umazi. Uma usafuna ukuzazi wena uNkulunkulu ngeke uzumazi. Uma usazazisa wena uNkulunkulu ngeke uzumazi. Yes njalo. So uNkulunkulu ufuna abantu abazozilahla bazidele bazinikele kuyena. Ngoba uNkulunkulu usithandile waze wanikela ngendodana yakhe ukuba yona yodwa ifele thina. Wasifela uJesu ukuze thina sithole ukuphila. Uthini uPetru incwadi wezelo isahluko 2 verse 38. Phendukani. uPetru kasiphendukeni. Yilowo nalowo babhadiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zethu. Kodwa siyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathini. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambene. Kumele ukulahla imisebenzi yethu yesono sizisindise ngokuthatha izwi leqiniso siphile impilo yobungcwele njengokusho kwebhayibheli. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe asenzele wona ukuba sifinyelele eqinisweni. Kuze kube siyaphila siphila yena kuze kufike isikhathi sokugcina. uNkulunkulu asipha amandla. Yilowo nalo ofuna ukubhabhadiswa asithinde. Uyayibona imininingwane ku-screen, uyayibona i-email address. uNkulunkulu engukuze kuyenza indlela ungene emanzini ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelwa kwezono zakho. Bese uqale uhlale esifundisweni esiphilileyo sabapostoli njengokusho kwebhayibheli. Jesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe nakho konke asenzele kona. Aqhubeka asigcine siziphinde sibonane ngokuzayo uNkulunkulu evumile. Ngosipelo umkhuleko. Baba egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga uNkulunkulu, siyabonga Nkosi uJesu Kristu, izwi lakho liletha ukuqonda, liletha ukukhanya. Siyacela uNkulunkulu likhanyise njalo ezinhliziyweni zethu nasenhliziyweni yethu. Kuze kwakheke Nkosi uKristu ngaphakathi kithi yena yedwa uyinkosi nomsindisi manje